Hallelujah. Ngibingelele program director. Ngibingelele umhlonipheki izilo babushelembe eDWM Sokhaya ngiqale kuyena ikhansele lingiphethe la kulesi siceme babushelembe. Ngibingelele umeya hlonishwa umeya waseNdumeni babumeya waseMandlanazi Madlangeni, yes, babushenge amakhansela onke aseNdumeni ngazi ngifisa bekhona abantwana baseNdlunkulu obaba bonke abakhona omama bonke nje ngokuyikhundla zabo nama ngasishonge sakho ngiyakubingelela nawe ukhona lapho nabancane ngegama lika Jesu. Thana amen. Inhliziyo yami kakhulu iyamdumisa uJesu ngalolu suku. Kancane khiponisto ngilekelele. Indlebe zami sengimdala ziyashesha ukuphazamiseka. Ngiyambonga uJesu ukuba seNdumeni eDani. Njengoba ngila eNdumeni ngiyisifiki ade ngizwe inqoqo beshaya itoyitoyi kuthiwa zonke ifika namthwalo kuthiwa phansi ngazwa ihamba ngenhlanhla bengingasekho inqoqo bekila kodwa ngizwile mina ngisifika namthwalo kodwa ke hayi samazwe ngiqhamuka eduze nje eMaritzburg. Inkosi yasengithumela kulezwe langala eNorthern Natal ukuthi ngilethe ukuphila okuphakade. Yezwakala ukuphila onjani? Iyona nto nje ke engayisukela le ngeza nemthwalo ngizomemezela ngeeternal life. Ngiyezwa la kuyakhalwa ngendaba yokungasebenzi nokuthi uhulumeni akanamandla okuqasha nanka ama graduate ngiyawabona maningi angasebenzi. Ngifisa ukusho ukuthi noma ngalifakile ijazi nami kodwa ke yabona yezwakala ngibe nenhlanhla yokuhlangana negama lika Jesu. Ngisebenza esibhedlela sase-Edendale kufika intombazane yasesibongile ifika ngiselaboratory kuthiwa angiyilekelele ngomsebenzi yayiqashwe ezinye ibhedlela lezi ezikhona ngala kwaZulu ezincane. So ke ngiyayisiza ke ngomsebenzi izokwenza refresher course bese ixoxa ke ngoJesu kusho ukuthi ke saxabana ngamtshela ngathi wesisi ungalingi ukukhuluma ngesonto ngilifunda isonto ithi intombazana ngikhulumi ngesonto ngikhuluma ngoJesu. Hayi ngithi mina uJesu nesonto into eyodwa. Yathi intombazane cha uyayazi iMpumalanga ingakuphi ngakhomba. Yathi iNtshonalanga ngakhomba. Yathi uJesu nesonto kuhlukene njengeMpumalanga neNtshonalanga. Ngabona ukuthi lo sisi uzongichithela isikhathi ngase ngibuza amasinya ke ngithi wesisi nje kulokhu ngibangela umsinda awuqomile na. Yathi intombazane cha angiqomile. Ngathi wesisi mhlamba ungizwanga kahle awujoli na. Yathi intombazane cha angijoli. Ngase ngehlisa umoya ngakhulumela phansi ngathi kodwa sisa ukazi uqale. Yathi intombazane ngiphuma khona emjolweni
futhi bengingashayi ngesingili, bengishaya ngidabule. Uma ungibona ngila ngime phambi kwenu namhlanje, ingenxa yaleyo testimony yaleyo ntombazana iyathi umikhuluma ithi iphuma khona ibishaya ngedabula, kodwa kwafika uJesu. Ngase ngithi ke lo Jesu kofike kuwe ngiyamdinga, ngoba nama ngifisa ukuhamba ngihlwanyela ingane yonke indawo engakwazi ukuzondla. Ngebhadi ke wafika lo sisi isikhona ingane ena 5 months. Unina ngigcine ukulala naye engitshelwe inyanga, ngacabanga ukuthi uma ngingayi kuyingane ngeke ikhule, kanti ingane ngigejile, ingane ikhula noma ngoba iniselwa njengesithombe. Ngila namhlanje eNorth, ngizalwa intombazana yala ngevangeli. Nganquma ukuthi ngizozinikela kulo Jesu wale ntombazana oyihlukanise namadoda amabili. Yathanda ukunixoxela ukuthi nina nonke nifuna ukuphumelela. Uma nifuna ukuphumelela, soka qala, kezwakala, vala imilenze ukuyintombazane. Ngishayani uPaul ePirates enza vala, yenze njani? Impumelelo lapho. Uma ungakwazi ukubopha vese usenkingeni. Usiwa ecollege yofunda, esifuna ubuye necertificate noma no diploma noma whatever lokho kunokubuya nawo, ubuye nediploma enamehlo. Baxakeka abantu ekhaya ukuthi simthumele umuntu akayofunda, nange sibuyela nenye inhlobo yediploma. Umuntu kosizayo ilona owa-introduce ile ntombazane kimi, ubani igama lakhe? Ishoni kakhulu. Kwangilekelela ukuzinikela kuJesu. Ngase ngiyaphila-ke esibhedlela sase-Edendale ngingaqonywa. Amantombazane ayengibuka ke Shembani ngangisa-right. Esho athi yini lo bhuti engasikhulumisi kanti uyabukeka. Bengazi ukuthi sekufika uJesu wafaka istop. Amen. Ngaqhubeka ke nempilo. Inkosi yafinyelela la ibona ukuthi ingangethemba. Yayisingitshela ngiyeke i-secular employment, ngize eNquthu ngizomemezela ngokuphila okuphakade. And kumina it was very shocking ukuthi angikaze ngibone umuntu ebuswe uNkulunkulu eshumayela. Kodwa yangitshela ukuthi uma ngilalela izwi layo ngizigcine, ngivala uzipho. Hayi ngivala yini? Yathi izongibusisa. Yabona nje wasihlangene la ama results okuvala uzipho. Hallelujah. Yangilekelela inkosi. Ngafika ke lezweni la ngakini ngase ngiyaphila. Ngifike ngo1984. Cha ngiyanixoxela 84. Cha uJesu wangigcina, ngashumayela ivangeli, ngaphila. Kukhona ke ababukhala abashisa kakhulu. Ukhona owesabe incoma ngami ethi ningalokho niphika nomadlala njengoba ehlezi lokho eshumayela ethe kakhaniwe futhi akayimisela ukukhanwa. Mina sengibuya khona kuye. Lalele aqhubeke angagcini lapho, athi ngiyathanda ukunixoxela ukuthi akuthi shu. Cabanga-ke ngithi ngimemezela uJesu, ngithi uJesu baqhwebane bathanda ukuthi ngahlala nabo ungathi
ngalusa inkomo ngine diploma in clinical medical technology for 4 years, ngine diploma yokufundisa ngalusa inkomo emzini womuntu for 7 years la emakhaya ngimemezela igama likabani. Ngiyathanda ukunitshela ukuthi kodwa inkosi into iyayiqinisa ukuthi nje bayengithumile la yenza izinto engakwazi ukuzenza, yenza izimangaliso ukuthi abantu mabenenkinga befika kimi uJesu ayixazulule. Yezwakala iyona into engijabulisa ke nami ngithi noma ngingebe namali uma kusizakala abantu ngempilo yami uJesu wangilekelela. Ngijabulile nje namhlanje kade ngibuka nangu khona onama masters la baba ogqokile umntwana wakabiyela. Ngiyangixoxela nje kancane. Nangi ngicela usukume umntwana. Nangu umntwana kabiyela. Haleluya. Into esihlanganise naye njengoba nimbona ela sihlanganisa ukuthi wahlaselwa ikhensa. Kwasho ukuthi ikhensa odokotela bakwazi ukuyelapha kodwa igama likaJesu. Uma sikhuluma ngoJesu sikhuluma ngento ezokulekelela. Imali yakhe ingadliwa yinyanga, ingadliwa abathandazi. Haleluya. Bamtshela udokotela ukuthi akahambe ayolindela ukufa ekhaya aphile ngegrant. Nimbonile ngithi kwaku-2005 baliminyaka uhealth. Ngo-2017 sasine prayer khona la kufika udokotela owamnika ukuthi awuphila ngegrant. Udokotela ushade n'ingane yethu yasebandleni, so eletha ingane leyo la ebandleni izosibona. Angazi bahlangana kuphi. Amen. Angazi bahlangana kuphi khona la. Uma behlangana beqeda nokuhlangana abuze umntwana athi hawu sawubona dokotela. Dokotela yebo. Uyangibona dokotela? Angithi umbuka umuntu sokumbona. Athi ngiyakubona. Athi uyayikhumbula ipatient yakho ku-2005 owathi ayihambe iyophila ngegrant ilindele ukufa. Athi mina lo uJesu wangivusa. Mina ngabona ngodokotela, ungangiboni nje ngimela ngingabe udokotela izandla. Ngabona ngodokotela ufika eguqa ngicela umbeke izandla bakumadlala. Ngithi mina ngeke ngikubeke izandla ngazi ngikubekelana. Waguqa udokotela wathi ngibona ipatient yakho. Wathi thina sihlulekile as doctors ukulapha ikhensa, kodwa igama esikufisa uku-introduce kulona namhlanje lenza yonke into. Ngiyezwakala. Ngizofunda kancane izwi lenkosi ngeze lithi nami ngingachithi isikhathi, kodwa bengithi angi-introduce ukuthi uJesu uyena futhi osihlanganise no worship. Your worship. Uyena uJesu uhlaselo ukufa obekumqeda. Ingekho into ezomsiza, wagijima yonke indawo. Ekugcineni kwathiwa shona le kule ndoda lena engikhuluma ngayo uJesu. Shona kuJesu. Kwasho ukuthi uJesu ke ufike nomadlala eNorth. Nikhona bazalwane. Wadinga ke eze wamhlangabeza uJesu. Wayinikela kuJesu. Kanti inkosi ifuna ukumphakamisa. Hayi bazalwane, ifuna ukwenza njani? Yavele yamthatha down. Ungithathe down. Ngingedlu. Wangibeka high. Wangenza umuntu. Njengoba kuthiwa angidlulisa izwi lenkosi, ngibona ukuthi angimncenge ngimcele ukuthi vumani ukuthatha igama likabani ukudlule esontweni lakho, umukele igama
ukuze mulumukeleni uba nani nikhala ngemsebenzi ngiyanigarantela kade kufakazi womuntu umfana nje la khona umfana ohola esikoleni kade sisemajuku uthi kade enza law ukhona nje lapha phakathi kwenu uthi kade enza law kodwa wese uvaleka ke assistance ade ithola labathe bemfanda kwathi wagcina ngakwazi ukuqhubeka khona wagcina ingene emajuku wese hlangana ke noJesu wahlangana nobani noJesu uthi baba Madlala njengoba kade sila ngikhuluma njengoba sila enkonzweni yeyouth uthi ngiyamangala uthi khona into ethi angibheka ama-emails ami uthi uma ngiwabheka ama-emails ngithola ukuthi kunempendulo eyayifanele ibe ngo-2022 kodwa ifika manje ngoba sengiyihlanze negama uthi wakhokhile akabuya zoqhubeka akabuya kusho ukuthi uma siki-introduce kuJesu siki-introduce kumuntu ozoqaqa iqalekiso zonke inkinga zakho zizoxazu angifunde kafishane izwi lenkosi baba bangisize ngicela sifunde Deuteronomy chapter 7 bakwethu ngicabanga ukuthi noba sebengakhuluma ke bonke abanye abantu kodwa makutholakala izwi nasizakala cha ukuthi yobe inqotshiwe amen la Deuteronomy chapter 7 kukhona amazwi ngicela ungivulele lapho ndodana uqala uverse 2 wakhona nalapho uJehova uNkulunkulu wakho ezinikela phambi kwakho uzinqobe wasichitha nokuzichitha ungenzi isivumelwane nazo ungabi namusa kuzo qhubeka kukhuluma ngokudla izithembiso kulabantu yes ungaganiselani nazo ungayiniki indodana yakhe indodakazi yakho kusho ukuthi lithi iBhayibheli kuNew Testament kunakudlelwane bona ubumnyama ukhanya kezwa kani kukhulunywa lo ndaba ke yes qhubeka ungathatheli indodana yakho indodakazi yakhe ngokuba uyakuphambukisa indodana yakho ekungilandeleni ukuba bakhonze abanye onkulunkulu uyakuphambukisa yebo intukuthelo kaJehova ikuvuthele akuchithe masinyane niyakubaphatha kanje niyakudiliza ama-altari abo yes niphohloze izinsika zabo nimnqume u-Ashera babo nishise ngomlilo izithombe zabo ezibaziweyo ngokuba uyisizwe esingcwele imani uma sewufike kuJesu noma kade uyisoni njengami ubizwa ukuthi uyisizwe uyakungcwelisa uJesu right kuJehova uNkulunkulu wakho uJehova uNkulunkulu wakho ukukhethile ukuba ube isizwe senzuzo yakhe nikhethi ndumeni bantu basendumeni bantu basemzinyathi nikhethiwe ingakho inkosi yangisusa le yathi angize ngoba nikhethiwe amen kumina niyalamukela ukhetho uNkulunkulu akhetha uthi uJoshua uma kokube emehlweni ukhonza uJehova uNkulunkulu khethani ukuthi ubani niyakumkhonza noma uNkulunkulu ababekhonzwa oyihlo omkhulu hayi oyihlo bagcwele abantu lama kuthiwa Jesu aningeke bayeka bakithi
angithi abakini bahle ngoba bakukhuza uma wenza imkhulu. Ngeke ngibayeke mina ngabe nami ngiyinikela kuJesu manje kuthiwa la umuso wenikele kuJesu abakini kusilekelela ukulahla abakithi njenganami nje ngila ngiyafuna ukunitshela ukuthi njengoba ngichazile ukuthi ningabi nomona nina nimase ningibheke lalelani imali ayitholakali kahulumeni ngangiyi-employee ka-government uNkulunkulu ambula lemfihlakalo angiphathise nokuphila kwabantu ukuthi uthethelela zonke izono alaphe zonke izifo kwasho ukuthi mina ngisebenza esibhedlela la kudinga ukuthi njalo sibe neroutine yakhona ukuthi so inoculate ukuthi singangenwa izifo kwase kwembuleka enhlizweni ukuthi ngizosho kanjani ngilashwe uNkulunkulu kanti ngiyavikela ngase ngithi ngicela ungavikeli bangitshela odokotela sasinabo noprofessor sasinabo bathi uzofa ngokungazinakekeli ngathi ningakhathazeki nina nobe niphila ningiyeke mina ngizofa ngedwa. Amen. Ngiyathanda ukunitshela ukuthi lo Jesu wangiphilisa wenza ukuthi ngiphile ngisebenze 8 years esibhedlela kugula bonke abavikelayo mina ngasayinisa incwadi kwathiwa uhulumeni angakhiphi ngisho indibilishi ngoba ngifa ngokungazinakekeli ngayisayina ngayibhala base ngifaka ithemba nami ngathi Psalm 103 verse 3 yena othethelela zonke izono zakho owelapha zonke izifo zakho. Ngifisa ukunitshela ukuthi ngina 71 years nami ngamukela uJesu ngo74 ngina 50 years almost angithi ngiphila mahala hayi ngamaphilisi cha ngiyakuchazela anje ngicwele la masithi thathani uJesu mina ngifuna ukuphila ngamaphilisi angisho ngingaphili ngawo uma uJesu engekho ngiphila mahala for 50 years mungibuka nje ngiyagula ingize ngimangalela abafana laba abancane abathanda izinto zezwe kuvele kusuke kukunganyana kubona sekuyikhehle umuntu uhamba nako lendleleni ukuthi awubhuti wakho yini kanti sono khona into egugisayo lamabhodlela bawaphathayo bethi amantombazane lawo asangana ethi lwabhuti ngimthandela mase nisibhodlela le. uJesu esikhuluma ngayo uyikho konke sengizoqeda ngizosuka nje la masini ngifisa ukusho ukuthi nelale ncwadi esiyifundayo kukhona ingxenye ethi uma nilalela nokulalela into engiyakuyenza kini ngiyakususa nezifo ngizwakala ngicela verse number 15 uverse ba ngiyakususa nezifo phakathi mina ngicela lokho ukuthi nina enisiphethe uhulumeni amen thathani igama likabani likaJesu uma uthatha igama likaJesu uzophila ama graduate uma nifuna ukuphumelela thathani igama likaJesu yebo njengilana baze bathi abantu nisho lo mfundisi owathwana cha ungibuzisile uJesu cha ngiyanixoxela ungeze njani khona umuntu ozane eqinile ngiyazi nokuthi yipi uma ifika la bezobona laba bakamasipala bezobona ihholo leli iphaphileke bakumadlala ngicela kuba number 6 kushuthi uma ibona iyabona ukuthi lo muntu akakwazi ukuba nonkosikazi yona sicela kuba number ngiyabona ukhona ngeke ngisho ukuthi ubani kodwa ukhona. Haleluya ukuthi uma sekufika uJesu ufaka istop kuleyo mpilo kezwakala akulekelele nabe ngicela ukuthi asivumelane namhlanje lamazwi aJoshua ethi khethani ukuthi ubani eniyakumkhokha noma wonkulunkulu ke laba benu abanganenzeli uthi uswela umsebenzi athi ufuna inyama ukuze akusize uNkulunkulu onjani lona kunika mahala. Haleluya asithokozeni amakhanda ngingahlanzwa
Ikasili kache Yesulo hodwa. Sisafayela mehlo ngicela uDr Magwenyane ezela phambili azothandaza nani. Ngicela niyinikele kuJesu. Nithathe ithuba lokuyinikela. Ngingahlanzwa ngani na Ikasi likache Yesulo hodwa. nanti ithuba elivulekayo lokuthi umuntu amukele uJesu. Uma uzwele enhlizweni yakho ukuthi uyamdinga lo Jesu othenjisiwe, beka isandla sakhe esifubeni, kulula kanjalo. Sithandaze nawe, ubeka isandla sakhe esifubeni, uJesu azuze impilo yakho. Uthenje bonke abamamukelayo ubapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Cela bonke ababeka izandla beshe emva kwami bathi Nkosi uJesu, ngiyabonga namhlanje ngikuzwile izwi lakho ukuthi uma ngilalela nokulalela ngiyakudla okuhle kwezwe, ususe lesifo kimi. Ngiyakwamukela Jesu, iba inkosi nomsindisi wempilo yami, masuloba igama lami encwadini yokuphila. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo nangalesi sikhathi ngabantwana bakho okuvumile enhlizweni zabo ukwamukela nothando lwakho nomsa wakho. Uthe umuntu efuna ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele imihla ngemihla. Namba Jesu, wena obonayo ekujuleni kwenhliziyo zabo, bahlangabeze ngomsa wakho, ubakhulule emandleni obumnyama, kodwa bakulandele ngoba uthe umlandelayo ngeke ahambe kumnyameni kodwa woba nokukhanya kokuphila. Sikunikeza udumo ngabo, babusise, ubavikele, uhambe nabo, bahone ngoJesu Nkosi yethu. Amen. MC. Bheka nikuche sengumholike nyophiwa nyophi uJesu nathi ake sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu bazalwane. Awuzazi zancane izandla, ake sishaye kakhulu. Awuthi siyanqoba ngoJesu. Awukodwa nasholo phansi, awuthi siyanqoba ngoJesu. Awuthi siyaphumelela ngoJesu. Awuthi siyavuleka iminyango ngoJesu. Awuthi siyavuleka iminyango ngoJesu. Hallelujah. Angifisi nje nokuyona imnandi nje. Awubuko seduze kwakho ukuthi uzwiloni. Awuthi uJesu yedwa. Angaze beqele bethi no mama, Jesu yedwa onamandla. Jesu yedwa